Awusabona bakithi ngenxa yesikhathi igama langu ngobile thokaza kaDlamini. Maphizi mathanga sethi sona sedabini prophet uthi bala phuma khona uPhulunkulu uphuza mina yona. Manje shona into phela sana sana ngaphezulu nokuthi sifuna ukuthi asike sabuduza lapha phansi ejabeni zonke zaseThekwini. Uthatha ngoba sikhonzenthe sikhomene dash uphuza ngalo kodulaya. Ungaphuza sikhaba, waphuza sikhaba seyichabela. Into beqanyiswa sinsizwe eganiwe. Hayi bafana bancane bagabenga bakhavela ngamavolovolo. Kusho mina Hichi la maisopezi, hichi la mkunyathi. Asabe manyaweni. Awusuka tuntela mina abantu baphikiswa. Ngala kwethu ngamanje. Awusuka. Ungakuthola sibela sibela sabalakhe. Awushenge. Awusuka. Awushenge. Kichelo awushenge. Awushenge. Inaba ithuka yini shiwa yini ngithawushenge. Awushenge. Suka bantwana phesheya komphakathi akuhamba khona. Umfana webhata nomzana wethu kulate isikhathi sikampela manje.